Asithobe kakhulu sibingelele kuwena msakazi, sibingelele kubabukeli nakubalaleli bonke bomsakazo ngokwehlukahlukana kwayo. Asithokoze kakhulu kuba hlali bonke basenkosi uMtubatuba, sibonge nangethuba abasinikeze lona lokuthi sibe zisebenzi zomphakathi. Msakazi, ngingakubeka nje mfowethu njengoba ukubuza ukuthi iziphi inhlelo mhlambe esesizenzile, noma ngeke ngize ngizisho zonke, ngizozikha nje phezulu. Ziningi izinto esezenzakalele eMtubatuba. Abantu baseMtubatuba, umasipala osemakhaya, abantu baseMtubatuba, into abayibeke eqhulwini kithi ukuthi sazi ukuthi siyabalungiselela, ikakhulukazi njengoba ngeke ngaveza nalaphaya. uMtubatuba usenenkinga yesibhedlela. Sikukhulumile-ke, sisazoqhubeka futhi sikukhulume neminyango okuyiyona eqondene nalolu daba. Siphinde futhi abantu baseMtubatuba njengoba kade besho, ngiyathobeka ngoba ukhona umhlonishwa umeya ozolichaza udaba lwamanzi. Abantu baseMtubatuba amawadi amaningi awakabi nawo amanzi. Siyathemba umhlonishwa ubaba uKhumalo ngoba ukhona udaba akazolichaza ukuthi abantu basenkosi uMtubatuba bazolungiselela kanjani ngamanzi. Abantu baseMtubatuba banenkinga yemigwaqo. Miningi imigwaqo esesiyakhile kodwa ayikakeneli kubantu baseMtubatuba. Abantu nezindawo la khona abantu noma sesiyikhandile eminye yayo imigwaqo, kodwa ngokufika kwezimvula zifike zikwazi ukuthi ziyigugule. Siyaqinisekisa-ke kodwa ukuthi ayikho indawo la esingeke sikwazi ukufinyelela khona ukuze sikwazi ukuthi abantu bakithi sibalungiselele. Nezinhlelo-ke eziqondene nabantu abasha, ikakhulukazi abantwana asebefundile bagogoda ema-university, abantwana asebeqedile ugrade 12 nabantwana abafundayo ugrade 12 esibabeke eqhulwini ukuthi sikwazi ukuthi balekeleleka kanjani. Sisiqonda-ke nesimo sokuthi abantu emakhaya abasebenzi. Sisiqonda nesimo sokuthi abantu emakhaya babulawa indlala. Sineyinhlelo-ke la khona esizokwazi ukuthi sihlangane nomnyango wezolimo. Ziningi izinto esesizenzile sihlangane nomnyango wezolimo ukuqinisekisa ukuthi abantu bayalima, abantu bayalekelelwa nangemfuyo ukuze bakwazi ukuthi baxoshe ikati eziko. Siphinde futhi nemifela noma nemiphila ndawonye yomama la khona omama nabantu abasha esikugqugquzelayo ukuthi abahlangane ndawonye sikwazi ukuthi balekeleleke, ikakhulukazi nasemsebenzini yezandla ezokwazi ukuthi ixoshe ikati eziko. Thina enkosi uMtubatuba nomkhanyakude nje wonke sinenhlahla ngoba indawo la khona ama-tourist asuka kuwo wonke amazwe afinyelela khona. Njengoba kuza ama-holiday nje kuzobe kugcwele ama-tourist asuka kumazwe ngamazwe onke omhlaba akhona. Okufanele-ke siqhamuke nezinto zokuya amakhono, siqhamuke nezinto ezintsha abangazazi bona emazweni lapha abasuke besuka khona. Ingaleso sikhathi-ke sizokwazi ukuthi abantu baxoshe amathuba ukuthi balekeleleke, abantu bathola amathuba ukuthi bakwazi ukuthi baxoshe ikati eziko. I-South Africa-ke yonke ihlaselwe idimoni elibi lama-drugs. Nakhona la enkosi uMtubatuba sesineyidumbu mhlambe ezine eziphumayo zabantu abadayisayo, zabantu ababangayo indawo zokudayisa ama-drugs. Siyafisa-ke ukusebenzisana kakhulu namaphoyisa ukuqikelela ngoba awekho ama-investors angakwazi ukufika endaweni la khona okusuke kunobugebengu, la khona okunabantu abadayisa ama-drugs kakhulu, ngoba abantu mangabe sebedle ama-drugs ababe besaba abantu, izinto abazenzayo kuba izinto zobulwane. Yingakho-ke sicela ukuthi siyafisa ukubambisana nazo zonke iy'nhlaka ezisemthethweni zokuphepha ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze naseduze ukuze sikwazi ukuthi siyiqede lento yama-drugs, ngoba isihambe yaze yofika ngisho ezikoleni emakhaya la khona abafakwa khona ama-drugs mahhala, benzela ukuthi bakwazi ukuthi bewathole. Uma bazi ukuthi vele bazowathola bese beba addicted, sebezokwazi ukuthi imarket ikuphi la ezobe etholakala khona. So lapho-ke umuntu kufanele abe nemali, akasebenzi. Into-ke ezomenza ukuthi abe nemali ukuthi angene kwi-crime. Lapho-ke sekuyinkinga-ke ngoba isizwe ngeke sisakwazi ukuthi siphile
nabantu abafisa ukuzotshala imali eMtubatuba ngeke bakwazi ukuza uma ama-stats e-crime ephezulu kakhulu. Yilezo zimo ke njoba kade sisho nje ukuthi sikhande izinkundla eziningi zezemidlalo la khona sithi abantu abasha baqoqane khona bakwazi ukuthi ngoba uma umuntu omusha ese-groundini wafika wadlala into ezokuthi abuyele ekhaya usekhathele wefika uyageza uqeda ukugeza uyalala. Izinto ke lezo ke ezokwazi ukuthi zisincedise. Siye emaholidini ke kaDisemba siyela ukuyojabula. Siyafisa ukuthi abasuka emadolobheni amakhulu koGoli koCape Town nabasuka koThekwini uma befika la besifice thina sibumbene besifice thina siyinto eyodwa nabo siyabacela ukuthi mabefika befike bejoyine kithi benze lokho esikwenzayo bengafiki nokusha la khona uzokuthiwa sekuyaliwa imicimbi ke njoba kuDisemba nje kuzoba nemicimbi yeingoma amacece ngokuhlukahlukana kwemicimbi ezoba khona esifisa ukuthi umphakathi ke uziphathe kahle maholidays azaphele bese bekwazi ukuthi bebuyele emuva na kanjalo nawe ezobe beshayela imoto umuntu angashayela imoto esephuzile umuntu angashayela imoto behamba nabangani kungabe kusaba ukuthi bayakhuzana umuntu usedriver ngespeed esikhulu esingaze sigcine sesidala ingozi emphakathini. Siyafisa ukufisela bonke abantu basenkosi uMtubatuba amaholiday nje amahle siphinde sibuye siqhubeke sizosebenzela umphakathi. Siyazi ukuthi kuningi esesikwenzile kodwa futhi kusekuningi futhi okusasilele okusafanele ukuthi sikwenze ukuya